Okay. Sanibonani babukeli, ome phambi kwenu uthando lwethu Soko, media office assistant wenhlangano enkulu. Ngime la nobhuti ngapha ngisacela ukuthi introduce bandle. Sanibona Thobani ukhulumayo. Thobani, njengoba nje kuyi half time uzizwa kanjani ngegame so far? Mawubhekile nje abafana benza zona. Njengoba nje kuyi second half njengamanje. Badlala kakhulu abafana, nawe uyabona nje ukuthi la bayidamzela. Score ngiyeza nje 2-5-0. Kuseyimpamo kwamanje kodwa kusazoqhubeka bagqilazi. So mawubhekile nje siyawina mosi. Siyawina asukanga ngisho. Ayile. Yabona nje uyabona nje effort ikhona, performance ingenhla kakhulu. Yabo ngishulele le, ngisho ungaboni uyabona nje kodwa uthi ayicha bawina kakhulu abafana. Ayi njengoba senizweleke nani babukeli. Asabi asukanga. Siyabona.